sambiza ubaba wakhuphuka wafika wamgcaba angifuni uqamba amanga wamgcaba mara lamgcaba khona kwabhibha kwacala ukubhibha lapho waze wahamba kuyile incabo akhala ngazi athi uzazi zangibulala incabo manje angisho ukuthi ubani baba kodwa angazi ukuthi kwenzekani mara angiboni ukuthi yena wahamba usaphila lo muntu usaphila baba ngokuxhumana nokuhlangana kwemndeni kungakanani ubudlelwane usanibona ngempilo eniyiphilayo nisambona yini noma ungasangenanga into details ungayikhuluma into ezokwenza ukuthi kubonakala isikhuluma ba ngabe nisabonana kukhona ukuthi la kunemicimbi khona niyahlangana ubudlelwane benu bukuphi njengamanje ukhona uyaphila uyangena ekhaya leli uyangena ekhaya ungibaba nje kithi vele Mazwana yebo uyakholelwa ngimini wakho washo cha Mazwana khona ufuna ukusho into ebhlungu lana but i1 asikhona ke emathuneni sikhona ke emathuneni yes ngiyaxolisa ukunithela ngenyembezi ubhlungu sanibonani babukeli bethu emakhaya igama lami mina ngokwazi ngakansela podcast ekade amakhatha amnyama nginibingelela silapho kwi podcast lapho khona suke sixoxa nje ngezinto ezaningi ezihlukahlukene ngabe ke inkinga suke sibhekene nazo emakhaya lapho siphuma khona ngabe inkinga ezihlukumeza ngokomzimba noma ngokomoya noma ke inkinga ezokuthi mhlambe sihlushwa izipho ezisemzimbeni wethu kwesinye isikhathi ke sinokubhekana ke nabantu ufica ukuthi umuntu unenkinga afanele ishadi kodwa ke kukuningi sesixoxa ngakho nathi sigcina singasazi ukuthi sispecialize kuphi kodwa ke sispecialize inkingeni ebhekene nomuntu wakithi umnyama siyabonga kakhulu ke nangesupport nina abantu bakithi nisipha yona nanothando nje nisipha lona nangendlela enisupporta ngakhona nanokuthi nina nisondele kuthina nisebenzisana nathi thina ke siyisiphi umuntu eplatform ngasonke isikhathi noma ngayo yonke indlela ukuthi akhulume udaba asuke ebhekene nalo nina ke babukeli bethi emakhaya mase niba nendlela okungenela ukusho ukuthi le nkinga lesuke sibhekene nayo kusuke ngayona yethu kuphela ngapha estudio kodwa inkinga nani emakhaya eneni ithathe niyibeke ezandleni zenu siyabonga nje kakhulu nangendlela ke sengenene ngayo kubantu abahlukahlukene kakhulukazi kule nyanga kaJuly esibuya kuyona cha nidlalile indima kakhulu empilweni zabantu nishintshile impilo zabantu angazi ukuthi ngingabonga kanjani kona wonke umuntu ofikile lasimanje siniqinisekisa ukuthi wonke umuntu nikwazi ukuthi out kuyena naphinda futhi naba usizo kubona ade benganazi indlu zokuhlala nabasiza ngendawo zokuhlala akade beshoda ngemisebenzi nabaphi imisebenzi akade benenkinga lezifo ezithile nabalapha akade benenkinga yokuludingululeka emqondweni nafona ndawo zonke basizakala namhlanje ke ngihambi ngedwa ngihamba nanangu umndeni wakwaDlamini onkosi cha angithanda ukuthi ngibabingelele ngibamukele futhi mase mhlawumbe ngizoqala ngale kudadewethu ngaka left asichaze ukuthi ubani wakwabani and then mase sizana ngapha naye ichaze mase siyaphindela futhi ngale dadewethu mase yasibekela istory ukuthi kungani bethe namhlanje bafisa ukuzivakashela bezoxoxa nathi mhlawumbe siqale makosi ukuthi kwenze njani. Sanibonani. Ninjani? Sikhona. Nikhuluma noJabulile wakaNkosi eDontoni. Yebo. Unganga. Sanibonani. Ninjani? Sikhona. Nikhuluma noMazwane, ubusizwane owendile kaNkosi. Naye uqhamuka khona endaweni yaseDontoni. Ngakithi impela ngathi uyazabazwa bahathana ngicela ndumo ngakithi impela ngathi uyifihlile nje ukuthula ukuthi ngakithi Nkosi asike mhlambe usibeke esithombeni ukuthi kungani sihlangene lapho kungani ufikile phakathi kwethu. But kwazi mina nginenkinga
besakhile sakhe eBediscoot yeah endaweni yaseMpumalanga. Sithe masisuka khona 2014 sathenga indawo eDondoni. yeah Sithe masithenga indawo eDondoni sahlala sithe sisahleli kunjalo. Hey sasesivelelwa inkinga kwashonwa ekhaya, kwashonwa kakhulu. Sanele nje ukuthenga leli ekhaya kwangathi sibiza ukufa. Kwaqale kwashona ubhuti wami 2021 yeah omdala. Kwathi 2022 kwashona engimlamayo yeah ubhuti. Hawu ay lengimlamayo ke nguye owasikhombisa ukuthi kahle kahle ingathi ikhona inkinga. Ngoba ekushoneni kwakhe uthe masashonile wasenzela izinto esingazazi. Kwangathi uyatshintsha nje akasaba umuntu. Watshintsha kwangathi ngazi waba mkhulu wabangaka. Even asangena emoshari wangangene kahle njengabantu bonke. Bambekela esayidini. Bathe mabambekela esayidini lapho ke babuza ukuthi hayibo lo muntu nimdliseni. yeah Kwatholakala ukuthi ayikho into esimdlise yona yidi way nje kwenzeke ngakhona. And uthe makahamba washo ukuthi hey sebangithatha sebangilandile. Sengiyahamba sebangilandile. Kwabe ke ukhamba kwakhe ke 2023 yeah saphumula. yeah Kwathi makuthi 24 August kwahamba umama. Naye ekhambeni kwakhe wahamba nje naye wasishintshela futhi nje naye wavuvuka angakahambi ke yena emhlabeni asagula nje. yeah yeah Wavuvuka waba mkhulu wabangaka. Umama mi eqaleni bekamkhulu vele kepha uthe makaya ngokukhula yeah wasengathi umzimba uba mncane. okay yeah Hayi ke uthe masaqala ukugula kwaqala ngenyawo. Maqala ngenyawo hawu alokathi inyawo zami zibhlungu. Hayi sithobe ke ngendlela esithoba ngakhona, sithobe ke ngendlela esithoba ngakhona. Hayi ngibuye ke mina ke la eJozi. Mangibuya la eJozi bese bengifonela bangitshela ukuthi hayi umama makaphilanga. Ngibuze kumama mama ngenze njani ngehle or wena uzokhona yini ukuthi uze ngapha. yeah Wabuya ke waya kaSikwiza wami ke wakhuphukela kaSikwiza wami nami ngaya kaSikwiza wami. yeah Hayi wathi uyafika nami ngathuka ukuthi hayibo umama wasevuvuka la ngaka. hayi angaka bhuti ukuthi nami ngingazi nje ukuthi kwenzakalani. yeah Hayi ke sazama ke sehla senyuka doctor abantu besizulu. Hayi kwaqaqa ukuthi vele kuyala. yeah Wahamba ke emhlabeni. Naye kuthe noba sahambile wavuvuka nje. Wavuvuka manje hey asazi bhuti ukuthi kwenzakalani. And umama mi angakahambi ngiye ngagijima kakhulu. Ziningi indawo engibuya kuzo engingazazi ebengingazazi nokuzazi. But ngalesimo sasekhaya sengize ngiyazi indawo eziningi. so konke lokho nikusolela ukuthi kusuka kuphi mhlambe nize nigijima ngokuba khona nikusolayo mhlambe. Inkinga bhutikwazi engiyibonayo icale mangabe kuthengwa lo musi lo yebo yaqala inkinga ke kwaba nje inkinga kwaqala lapho ke asikhona ukuthina ukuhlaba sesifana nje nabantu abangasebenzisi amadlozi. Asikhona ukuhlaba umuntu sigcina simbeke emathuneni. Asikhona ukuye emathuneni. Ngobani? Ingoba lapha besiloke siyehla senyuka khona bebesitshela ukuthi mangake nithi niyahlaba niyazi ukuthi kuzohamba umuntu or manje ngathi nolungisa ithuna mhlambe uyabona ukuthi kufuna kuyoqentiwa
asikhona thina ukuyoliklina awethu amathuna ubhuti wami lo washona 2022 mhlazane ehamba angithi kuthathiwe impahla zomuntu zibekwe thile kuze kufike isikhathi sokuthi agezwe namanje bhuti 4 years back namanje wathi mayethula zabekho namanje isaselapho asikwazi ukuyenza imithetho ofanele wenziwe umuntu mayehambile ekhaya. So ubani oniyalela ukuthi ningakwenzi lokho noma okay ukusuka kuphi umyalelo ukuthi ningakwenzi lokho mhlambe ake nichaze kahle ngendlela ukuthi yonke lento le manihamba nebantwini bafike benixoxeleni indlela ifike nizwe ebantwini ukuthi ukufa kwabantu kusukala kuthiwa kusuka kuphi ukufa ngizwela ukuthi umuze na uthenga nawe nesandla mhlambe soke singene endaweni yomuzi mhlambe asike sixoxe kutheni ekulimaleni kwalabantu bebelimala noma beshona yiphi inkulumo eqondile nokufika nizwe ebantwini njengoba nicela ngasayithidi nje impahla noma sekunezinto eningazenzi umyalelo usuka kuphi loyo oqinisekiswe kangakanani wathi lo muntu menitshela wathi kwenzakalani mhlambe sinezuma ngizombingelela futhi kwesibili kuleyo nkinga leyo baba uqale ukuze sinotice ukuthi mhlambe vele kunaleyo nkinga makushona ubaba omkhulu ushona ngo-2021 kwathi na kungu-December 2021 mangaphosisi wayohlatshwa kuyogezwa yena uthe makuhlatshwa kunginyuye umyeni wami kwaba nge-18 uyashona nge-18 January washona. Hayi sathi nasukuma futhi nakhona ukusukuma kwethu indlela ayenza ngakhona ukugula kwakhe okukhombisa ukuthi kuyisintu bekakhuluma athi ubona amadoda amathathu azonilanda uyawazi amadoda athi cha angiwazi kodwa ayangibiza angifuni ukuya la ngibiza khona. Hayi sihlale siloku sizama ke siya emasontweni athizeni sizama ukuthatha lawo manzi siphuzise sibonda ayikuyala uthe sekazohamba waqala wavuvuka kakhulu la bowungathi mawumthinta la ilitshe uqinile. Hayi sithathe lawo ma-ice siyathoba hayi siyabona akuphatheleki alokathi na inyoka iyakhamisa ifuna ukuzongigwinya niyayibona yisuseni sithi thina ayi asibone inyoka thina ikuphathi na eminyango yisuseni iyakhamisa uthe egcineni wavuma futhi washo ukuthi hayi sebaze banginqoba bangitholile sebanginqobile kwabe kuyaphela lo wavuka la ke yena angangena nasemoshali yebo loyo ke hayi sithi thina indaba encane sihambe simfake emoshali masiye solungisa into zakhona nakhona uthi sisayihamba nawe uzofika ulungise indaba zemali zokuthi simbeka kanjani mangihamba nabo baba bakhona nkosi bona baye emoshali thina siyolungisa lezo zinto esiyoyilungisa singakayi ke mabasangena basibize vele baphuma bathukile sithi yini sengicaba ngalezi zinto bekazisho mina ngithi ngabe soyile inyoka bekayisho na bathi ayi anizosibonisa ayi asiboni kahle la hayi ngibe nesibindi nami ngingene hayi mangifika ngathola isimo sinzima angifuni ucamba mangasaba nzima ngoba wayephuma nje amanzi angwazi lamanzi bekaphuma phi isisu singaka impahla bekayigcokile beyizikhuphukile isisu sesingaphandle lewe bekavuvuke ngakhona umnikazi wemoshalo wabuza ukuthi nimpheni lenje ngiyaqala since kwaba yimi ngisebenza umsebenzi so angazi ngike ngibhekane nesimo sinje ngoba sesize sikhiphile nabanye abantu la ngendlela ayiyo amanzi ayageleza ayaphuma manje asazi ukuthi ngabe kuyimimoya yabathakathi noma isimo sekhaya angifuni uqamba manga angengenelele kakhulu kwekhaya but inkokomyeni wami ngizongenelela ngoba abegulele ezandle zami ngibona vele namanje even ngiyamphupha kona futhi akezi kabi uza nje kahle kodwa ngendlela esengibona ngakhona sesithi isikhathi sofuna ugezwa ngoba mayefika vele ufika athi nanka amanzi asigeze
nanka amanzi masigeze sekuze kungiphatha kabi ngoba ngize ngatshela lo umuntu ifirstborn yami ngithi mina ngazincobile sengilindele konke okwenzekayo nangabe fanele sihambe kanje sekulunge konke ngoba akukho la singaya kamhlabe yalingana sile sizama yona lento ukuthi sikhona ukugeza masiye ebantwini batshela ukuthi ningagezi nahlaba kuzohamba umuntu izinto zihleli ngaqoka zikuhleli konke akukho kwenziwe inzila wenza njani kuhleli wayikhumula ngokuthi yiwe kwathiwa azange ngihlala isikhathi eside ngakhumula masishane ngoba ngangigcokile futhi azange bangigcokisa inzilo ngoba ugogo wathi hayi angisakuthandi lokuzila la khaya ngoba nginako ngazi noma seyiko yini okuletha ukufa wangibeka nje itshalo kuthe ngisabekile itshalo saphuma futhi siyozama ukuzwa kwabanye abantu eNatali bafike bathi mangikhumule masinye ngoba if ngingayikhumula uzongilanda ngakhumula kwabe ngiyabeka lokhu kuhleli namanje lokhu nje siboshiwe abantwana basebenzi amakhanda abo nje ungathi nabo sebayahlanya ngisazi kodwa futhi ngingabasoli ngiyabona ukuthi singabantu amasiko siyawenza maybe kuyilezo zimo lezo ezenza ukuthi abantwana bangathi naba basekho right emakhanda kumnyama nje ngifuna uqamba mangaphuthi kumnyama manje maniyokuzwa kubantu bathi yini le enza ukuthi makuthiwa bayahlolwa noma manihlola manithi nizokwenza imisebenzi izodlula umuntu bakususela lokho bathi imbangela yakho na yini ingalungiswa kanjani lento le iqale nini futhi ngesingabo manihlola benitshela lezi ndaba masihlola abachaza ukuthi imbangela yaloko yini bachaza nje bafike nje bathi ningahlabi ningenza imisebenzi ngoba nachitha igazi kuzohamba umuntu yiyo into abasitshela wona isolution abasitshela nabavele bathi ake nilinde nje angazi silinde nini bathi nje ake nilinde ningathinti lutho nilinde nje sebebanga kabantu asebedlulile since nafika la dodo bathathu bangabasebenzelwe imisebenzi noma bagezwe osenzele kube nguye ubaba omkhulu nakhona asazi noma kwahamba kahle ngoba kwathi nakwenziwa kwabe khamba omncane umnyeni wami asazi noma nakhona wenzeka angazi ngoba wathi nayihlaba nje leyo mbuzi leyo kwathi nge18 wabe yahamba yena emvani komyeni wakhe akekho kenaphindela akekho ngoba ugogo kuthe noma sekahamba emhlabeni kwathiwa ihlatshwe imbuzi sathi cha sicela ningahlabi ngoba asisazi ukuthi sizothi nanihlaba kuhlabeke bani futhi naye wahamba nje kanjalo kwabuye ugezwa nje ngalo omlotha phelela lapho Mankosi wena ngokusola kwakho ngabe indaba isenkingeni ezenziwe phakathi emndenini noma ikulomuze nawo uthenga anike nichaze ngalomuzi ngoba mhlawumbe phela bekunesizathu ukuthi nisho ukuthi sasuke endaweni ethile safikele endaweni ethile emveni kuba sifike kule ndawo kwase kufa abantu ngabe kukhona nini ukusola ukuthi mhlawumbe into yenzeka ngenxa zalomuze nawo uthenga umuzi nawo uthenga noma naka umuzi sawuthenga bhuti sawuthenga umuzi but mina ngokwami ukubona ingathi inkinga yonakala ukuthi sisuke lapha ebesakhe khona sithole lo muzi omusha ngoba lapha besilala khona before asikaze saba nenkinga ezingaka but ke sithe singafika lapha kalo muzi sawuthenga kwatholakala ukuthi inkinga zonke ziqala ngoba sesifike lapho mazwana khona ufuna ukusho into ebhlungu lana bhuti i1 asikhona ke emathuneni sikhona ke emathuneni yes ngiyanxolisa ukunithela ngenyembezi ubhlungu bungaphakathi special umyeni wami ngagcina ngimbeka angazi ukuthi ithuno lakhe linjani unomntana wami firstborn beyikhulele mangabe siyombeka ayizange khona ngobe kubaba wayo
ngoba sathina sibheka ekhaya sobe kuba yena wabangena esibhedlela ish mayebuya ngisho fanele ahambe naye yobheka ilitshe yebo kunjalo akalazi ithuna lababakhe ukuthi likuphi nokuthi libhekephi akalazi ngoba basitshela ukuthi mangabe sike saye emathuneni sofike sithatha umkhokha asazi umkhokha okanjani lesizofike siuthole sesinqamele nje ukuhlala nje basihleli nje sesilinde ukuthi mangabe kufikile ukufa sekufikile ngoba singabantu empilweni usiko liyenziwa mangabe umuntu andlulile uyagezwa kugezwa abantwana ukuze nabantwana baphile babe nokuphila bathi ngendlela esiphila esihleli ngakhona angifuni ucamba manga kunzima sitheka kambe umnyana wakho ngeminyaka emingakadluli iphelile 4 years 4 years vele ngoba ushona ngo2022 okay iphelile 4 years iphelile ngokweqiniso usho ukuthi nina nisafana nabantu abazilile kuze be namhlanje ngoba vele nenzile ihlehli kusho vele zilile vele sizilile washona kwangahlatshwa mbuzo kwangahlatshwa lutho kangagezwa kunje kwagcinwa ngokuthi nje kushoniwe kwagcina nje ukuthi kushoniwe kwaba ugogo naye nako kwakhe kuhleli kunjengoba umyeni wami udlule emva kwamyeni udlule last year July ugogo mhlawumbe mangase kuthona ngixoxela ngokudlula kwakhe kufanele nini nokamyeni wakho onokabhuti wakho obumyeni wakhe ugogo kufanele naye udlule ngalendlela edidayo naye yebo but ngiyacishe ngisho njalo ukuthi kufanele nede azange kwafana straight inkinga yami engithi kufanele yilokuvuvuka lokho kade ubushe indawo yebo yilokuvuvuka bekavuvuke nje yonke indawo amabele bekasangaka yonke into yakhe bese yinkulu kwayena umzimba umsinda the way bekasa abavuvuke ngakhona so ukugula kwabo ngacishe ngithi kufanele vele njoba nisukuma nihambela lolu daba ningabantu besifazane noma ngangitshela ngobudlelwane benu ukuthi nizalana kanjani but ngiyathola ukuthi umazwane ugane ubhuti wakho yebo which means uma wakho umamezala wakhe okay sengiyathola ke manje ukudlelana kwenu njoba kusukume undodakazi noma kodwa sekhaya beyofuna usizo engikholela ukuthi mhlawumbe usizo lona lahamba ngaliphelele lapha kwi-podcast kuphela niyahamba nakwezinye indawo ukhona nomunye umuntu okhona omdala njengamanje owesilisa njoba nihamba ningabantu besifazane nifuna usizo kasho cha ebhuti akekho siphelele nje ngoba siso sekuba ngabantwana ke abazalwa yithi nabobhuti bami ebantwaneni bamama yimi ngisehle yes and manje into engihlupha kakhulu ngicabanga ukuthi nini Friday kuzosa iThursday makuzosa kube yiFriday ngifake imessage la ekhaya ngo2 ebusuku ngoba bengivuswa iphupho mali ngivusa iphupho umama ungitshela ukuthi ngiyambuza mina ngithi umama wafika unjena kanti usagula yini athi yebo ngisagula kufuneka ukuthi angikhona ukufika ngale lapho ekufika khona bonke abantu ngoba mina ngisasemnyama hawu ngamanga yazi ngavele ngavuka ngaleso sikhathi bhuti ngathuka ngangazi nje ukuthi ngiyenzeni ngiyabona ukuthi manje vele sona lento leyo yokuthi vele kufanele ukuthi kugeziwe ukuthi sizoqala kanjani asazi ukuthi sizoqala kanjani ngoba nazi inkinga nazi bantu sigcina sibabeka asibuyeli isimo mhlawumbe njengamanje khona ngaphandle kokufa kwabantu sinjani kuyatohozeka abafunda abaphasa ezikoleni impilo yenzani iyaqhubeka noma njoba kunje kumile konke kumi nempilo hayi futhi kumile
kumila yikho into ehambayo thi mina vele ngiyatoga just because ngangivele ngitoga kepha nje sometimes nasemsebenzini kuke kube khona lokho ngibona ukuthi yazi la mangabe kumoya phansi ngingagcina sengiphuma ngoba mina ngiyazazi ukuthi ngiphila impilo enjani kufuna ukuthi ngaso sonke isikhathi ngihlale ngithobela noba ngabe kuthiwa ngikho wrong ngihlale ngithobela ngoba ngiyazazi ukuthi ngihamba nesinyama Mazwane enzalweni yakho nomyeni wakho okuyizingane noma ungamadodana namadodakazi azalwa umyeni wakho ushone ngo-2022 nge-18 January. Ninayo ninzalo izingane zabafana nawo namantombazane zingakanani izingane zakho kwenzakalani njengamanje izingane zakho? Abantwana nginabo bhuti mantombazane kuphela. I-first born ina 27. Okay. I-second born ina 23. I-last born ina 13. Okay. But abasebenzi bonke abasebenzi noma bafaka ama CV kuyathuleka nje abakade bahamba nabo bafaka nabo uzwe kuthiwa babiziwe bona kubo kuthulekile ngoba lo mdala uze wancamela ukuthi aye ekhaya kithi ayohlala kithi athi mama mhlambe mangaya kini maybe le thunzi la kabo baba mhlambe lizoke lithi kancane kini kodwa kuyafana futhi ngathi uwesi njoba asekhaya ngoba noma uthi uyahamba uyokuzwe ebantwini bafike bakuthi ayikho vele into ezolunga kulabantwana bahlelwe ithunzi fanele basusa ithunzi hlabani nenze so kube nzima ke sohlaba kanjani ngoba siyazi ukuthi akuhlatshwa phela isafika ngidide le yokuthi anikwazi ukuhlaba iyangidida kancane lo muntu oyizwi elaphuma lokuthi ningahlabi nani uyobona kuyena kwaba yedwa noma baba abaningi baqinisekisa lokho emveni kokuba beqinisekisile lokho bakuveza yini ukuthi anihlabe nje ngobani yini le ngiyabona ngiyazi ukuthi wathi mangahlaba kuzodlula umuntu but inkinga ikuphi because ngilwa nokuthola inkinga ukuthi ethi anihlabi ngoba kuzokufa umuntu kumele esho phela ukuthi ngoba inkinga ilapha ya mhlambe kumele nithole inkomo ezu2 kumele nithole inkomo ezu3 noma yabo kumele kube khona ukuthi yini le yankinga leya mhlambe eniyaziyo noma mhlambe niyasaba ukuyiveza le nkinga noma nizothi manje iveza le nkinga ukuthinte komuntu wasemndenini ngabe kukhona mhlambe ningakusho nini enikwaziyo enibona mhlambe ingahle ukuqhatha umndeni kule nkulumo esikhuluma manje but masiqhubeka silibele sihamba bantu bayasitshela ukuthi inkingi kunomunye owomndeni okay and then lo womndeni uye lo busy kangaka okay kahle ngathi mabasho ingathi wayethwele lo womndeni yebo ingathi wayethwele so that's why ke nathi kusihlangana nale nkinga lesi usaphila lo muntu usaphila baba ngokuxhumana nokuhlangana kwemndeni kungakanani ubudlelwane usanibona ngempilo eniyiphilayo nisambona yini noma ungasangena into details ungakhuluma into ezokwenza ukuthi kubonakala isikhuluma ngabe nisabonana kukhona ukuthi la kunemicimbi khona niyahlangana ubudlelwane benu bukuphi njengamanje ukhona uyaphila uyangena ekhaya leli uyangena ekhaya ungibaba nje kithi vele Mazwane yebo uyakholelwa ngimyeni wakho washo cha angikholelwa ngoba yazi ukugula kwakhe baba akukho angasitshelanga kona futhi ngaze umoya wami wajabula ngoba wathi noma aqala ukugula benginayo antwana usisi wakhe ngaze ngasho kulabantwana ngathi uNkulunkulu ukhona uyisimanga futhi ngoba kube ugule kunalabantwana bambodwa bekuyothiwa mina khona engimenze kona ngoba vele emva kwaloko kube nazi inkulumo ezingekho right
kodwa nje ngajabulisa ukuthi ugule akhona ukhuluma zonke lezi zinto uzikhulumela ngowakho umlomo uthi kunje konke lokakushoyo ukuthi bayangibiza amadoda amathathu siyambuza uyawazi angwazi mara angifuni ukuya la bangibizela khona sinaye kwathi noma sekuphuma umphefumulo besinayo anti angikholelwa impela ukuthi wahamba ukuthi into futhi engizwisa ubhlungu la abengumuntu wabantu abadala abengumuntu wabantu abadala wahamba wathwasa ekuthwaseni kwakhona baba angicela ungayi kakhulu deep ngicela ngoba mhlambe kusogcina kunenkinga inhliziyo sesikhulu ngingazi ukuthi senzele ukuthi nomuntu ozosiza azi ukuthi kumele asize kuphi sithe mayethwasa baba wathwasa wathi nayegula wathi sathi thina asazi sikuse ezethisi sikuse ngoba yena wayefuna ukuzethisi yagula wathi yena ningangise ezethisi angifuni ukuzethisi ngicela ukuthi ningibizele lo baba bekangithwasisa okay sambiza ubaba wakhuphuka wafika wamgcaba angifuni uqamba amanga wamgcaba mara lamgcaba khona kwabhibha kwaqala ukubhibha lapho waze wahamba kuyile incabo akhala ngazi athi zazi zangibulala incabo manje angisho ukuthi ubani baba kodwa angazi ukuthi kwenzekani mara angiboni ukuthi yena wahamba yes angiboni ukuthi wahamba zazi kulezi zinhlanga lezi ncabo ayo la kwaqonda kwacela kwavuvukala ngakhona wayekhala vele ngayo le ngoba kwathi noma sekahambile sekangcwatshiwe wabuya kimazo ngitshela athi uyabona lapha bangigcabe khona kula angikhombisa khona la kubhibha kukhona la beqine khona umgcaba la nakuphi nala khanda nala la bamgcaba khona yonke le ndawo ibolile iphela yiko ke la kwakuphuma khona lamanzi ke la kwakuvoma khona lamanzi kulapha hayi angazi bantu angazi hey kodwa siyacela usizo Nkosi yami kepha ukwazi kube kuthiwa wawungabona hayi la kwangathi itshe hayi mawumbambile la uthuthuza ukuthi uyamrapha kwakuyitshe kuqine into ongakazi uyibone lapho even yena iface sengathi seychangile ngathi so ubanjwa istroke athinje nje ngesinye isikhathi ungamtholi kahle noma usasengumuntu kahle yena noma sewuyisilwane ungasamqondi nje kahle ukuthi uyinhloboni yomuntu ubona ayi ngihlezi ngizizwe indaba ngayi ngihlezi ngizizwe ukuthi lenkulumo omunye umuntu ongakwazi umuthi nongakholelwa emthini uzomuzwe ethi asithandaze ngiyakholelwa ukuthi noma nisuka la nisuka khona benithandazile phela zonke lezi inkinga enibhekene nazo 4 years ago nisakhuleka namanje njalo futhi ngineqiniso lokuthi ngiyakholelwa uNkulunkulu futhi niyamazi ukuthi ukhona kodwa ezinye izinto ezenziwa abantu zinokumangaliswa ifithi ukuthi ziba namandla ngaphezulu kwentambo kaNkulunkulu exactly ukuthi hey nongabe kuthiwa ngiyamemeza uNkulunkulu kodwa kuzofanele ukuthi ngihlangabeze halfway kuyona yonke lento ngoba angeke ngitshela ukuthi loba nomndeni omngaka akukho engakuzamile ukudibanisa noNkulunkulu nomthandazo nikwenze konke kodwa iqiniso ukuthi ekufeni kwa wonke lo muntu wagcina edlule ekhaya nekushoneni kwalabantu abashona ekhaya kucacile nengane encane ukuthi lesandla somuntu and isandla somuntu esasimnyama esaniphuca abantu still ngisela nalo iqiniso lokuthi abantu ngampela bakhona
lapho nabafihla khona noma khona basebenza khona ngokumnyama. And umthandazo awusoze wakwazi ukusindisa umuntu othwethuliwe lapho uthwethuliwe khona ekubeni enziwa ngomuthi. And ukuvaleka kwezinto ngendlela ezivaleka ngakhona njengoba ngisho futhi ukuthi omunye umuntu angeke understand uma sithi izinto zivalekile until izivaleka ngakuyena abone ukuthi kwesinye isikhathi ukuvaleka kwezinto akuvulwa umthandazo kuphela. Uthi ukholwela uqedile enkosini kodwa ufica ukuthi isandla esimnyama isona sinamandla ukuhlakaza umndeni usuqophele. So le nkulumo yami ibheke phi na? Ibheke kutheni yonke le nkulumo esiyikhulumayo ithatha isibindi kumina ukuthi niyikhulume ngoba beningakwazi ukuthi niyizibe nihlalele emthandazweni, but bekufanele nithathe isibindi niyikhulume. And ekukhulumeni kwethe nkulumo obukile oyaziyo lento enikhuluma ngayo noyenzile uzokwazi ukuthi niyazi. Kodwa futhi mhlambe nangokwenza kwakhe uyekwenze ngayifihlile ukuthi noma ningazi nizokwenza. Ngoba njengoba ngibuza likhona umuntu wesilisa osele ekhaya, akasekho umuntu wesilisa okhona njengamanje ongaze kuthiwa umela lento eyisukumelo ekhulumela futhi yalunga. Njengoba nje kusela abantu besifazane ngoba vele kufanele ukuthi mhlawumbe ikhasi lifike nasembileyo. And umuntu oyenza lento wayazi ukuthi anisoze namenza lutho anganenze lutho. Nalapho ke ningathiwa niyazama ukuthinta khona akukho nizokuthinta mhlawumbe mase kuyalunga qhathaniseke ukuthiwa mhlawumbe bekusekhona wesilisa okhona uduzana. So ngiyasibonga nje isibindi senso ukuthi nisukume nikhulume ngalento. And lo owayenza uyazi ukuthi niyazi kodwa futhi uyazi ukuthi angeke nenze lutho. And yonke lento eniyikhulumayo manithi umyeni wakho mazwane emveni kwalezi inhlanga kwabhipha asisho ukuthi lo wacaba uyena owenza. Kodwa lapha akacaba khona makuthiwa kwawushukela loyo leso silonda sikashukela sipholanga kulezo nhlanga zakhe. Uma kukuthi lezo nhlanga zakhe kwakumsindisa akasindanga umyeni kamazwane kulezo nhlanga kwaphela ekutheni azadlule emhlabeni. Uma kwakukufa kwakulethwa umunye umuntu kwaqondana kabike kwaqondana nalezi inhlanga ngoba isitori siqondile sisisho. And ayikho into ongaze kuthiwa uthi ufuna usizo kodwa kufuneka kwakho usizo angeke ukwazi ukukhuluma iqiniso ngento eyenzeka ekundleni kokudlula komuntu. So ngifuna unikhulule ekuthini ayikho enye into ebengingayichaza ngoba yini nibhekene nenkinga. Itsida lenkinga ni khomba ngomthandazo lokhu nithandaza ekugcineni nani niyazi ukuthi lento angeke ilungiswe umthandazo. Zikhona izinto uNkulunkulu akazaziyo akayilungisa. Kuphela uNkulunkulu uyonithethelela nasekufeni kwenu ngoba beninganazo ekuphileni kwenu. Kodwa kule nkinga le idinga abantu besintu ukuthi beyilungise and idinga amadoda. And nathi sikhuluma nje lapha sonke sizingane. Ngoba njengoba ngabantu besifazane nje nobabili nizingane kuyamusa. Angeke ukuthi ngoba nakho kwesekushone abesilisa seniphendukile seningamadoda kuyamusa. Nizingane nje impela njengoba futhi niyahlala enyuka kohla kwenyuka izingane icela usizo. Izingane ke singakhuluma noma yini mayifuna usizo ngenkinga eyehlela ikhanda lomuzi yehlela izinhloko zomuzi. Ayikho futhi indlela engathiwa ngempela ilungiswa ngayo le ndaba. Itsida niyathula nize niyadlula emhlabeni ngoba nisaba ukukhuluma iqiniso. Mandlule emhlabeni leyo nto yosale enganeni zenu. So umenzi walento mayilindele ukuthi niyothula nize nife akuyona solution leyo ngoba kuchaza ukuthi niyohlupheka nize nife. So nongabe niyasuka la ekhaya niyahamba nifuna usizo liliqinisele likhuluma la ekhaya ningasabi ukukhuluma naphambili. Makukhona futhi okunye okungathiwa siyachaza ukwenza ukuthi umuntu owaziyo umuthi nomuntu oyaziyo lento esikhuluma ngayo namhlanje. Lapha sikhuluma ngabantu abathwetshulwa. Sikhuluma ngesilwane esafakwe egcekeni esidla abantu emndenini. Sikhuluma ngesilwane esicuphiwe ukuthi once wathinta kuyonakala. Sikhuluma ngomuzi ocushiwe lapha okucushwe ngayo yonke indlela ukuthi njengoba nina seniphila nje kuleligceke seniphila ngopopayi abalawulwe izinto ezenziwa kulomuzi.
esingazi ukuthi after 4 years ingakanani process ihambile kwaze wafika lapho sikhona namuhla. Akhona ama-advice ngizonipha wona. Kodwa kuzobe kwama-advice nje mhlambe awukuthi azobe pholisa isimo, kodwa lesimo asidinga advice. Sidinga nje ukuthi siqondwe silungiswe. So now sonke sesiyavumelana ukuthi umyeni wakho Mazwane wathwetshwa. And indlela okwenzeka ngakhona ukuthi umuntu akhuphe imali mase shonile, isidumbu sivuza amanzi. Lokho kucaca ngokusobala lo muntu akashonanga, nje ukuchaza nje nawe lapho Nkosi ukuthi nasekuguleni kwakhe lo muntu oyikhukhumala ephenduka isilwane. Ukubonisa ukuthi khona kwayena lo muntu nagcina emfaka ethuneni kwakungayena, nalo lo thuna leli nikhala ukuthi ingane ayilazi lokwashona ubaba wayo, ayilazi lelo thuna. Kwalona lelo thuna linayo ubaba wayo phakathi. And yindaba kuba mnyama kakhulu manithinta kufa umuntu. It's because uyeke manje ubaba osegcine ophethe imkhonto ebhekise ngasekhaya. Ngoba kwanzila leyo yanifakile kwaba umdlalo nje wenzila, kwakuvele vele kuyinto eniholele ethunzeni lobumnyama. Nifaka isenzila nje akufe umuntu egcekeni, kodwa niphendulele abantu basegcekeni bephenduka izilwane egcekeni eziyokwaza wonke umuntu ngomkhonto egcine edlula. So ithinteni kwenizinto vele kuzokushakala, kuzobonakala. So leli qiniso leni ningasabi ukulikhuluma, ngoba uma ningalikhulumanga mhlawumbe noma ningasasizakalanga lezi zinto esiqophayo ziyokwenza ukuthi nezingane zenu namhla ifuna ukulandela ukuthi kwenzakalayo. Ngoba sinaso isiqiniseko ukuthi njengoba ninaniphila nehla nenyuka nifuna usize ebantwini, ninesikhathi eside kwananiphila, akumele ke nife naleli qiniso. Ikhona into enikholela ukuthi kuleli khaya enikulona yenziwa mhlawumbe mangasethiwa ngiyashiya leli khaya niphindele emuva, nabe nixoshwe yini kwakhona lapho emuva nanisuka khona ukuze nifike la esenikhona. Futhi mangakhuluma kahle ulwazi kakhulu ngoba nami bengakabe mdala. Yeah. Bengisase nje phansi kwesandla sabo bhuti. Yeah. So into engathi ngiyayisho bathi nje sitshintshene indawo sisuke lapha ngoba bona bebebona ngathi inqubekela phambili ayikho lapha. If bafuna ukwenza izinto abakhoni ukwenza izinto, babona ngathi kunezinto ezibaqindezelayo or kanjani. Baqabanga ukuthi ongqono ke simuvele kuphi eDontoni, kanti eDontoni ke ngathi ke ilapho ke silanda khona inkinga. Kuvunyelwana kuumndeni wonke. Yebo, umndeni akithi bongekho ke emkhulu ngoba ubabami washona 2010. Yeah. Sasala nomama, ngasala nobhuti omdala, kwaba ubhuti engimlamayo mina umagcina bekuyini. Yeah. So bongekho mningi umndeni, kwaba nje yithi thina mina nabobhuti bami nomama sakhuluma, kwabe ukuthutha kwethu sathuthele eDontoni. Safuna umuzi, sasifuna istende kahle, sangasithola istende sathola nje umuzi, but ungaphelanga sathi hayi sizolungisa thina ngendlela yethu. Yebo, just asiwuthenga, sawuthenga umuzi sangena sahlala. And umuzi wakhona esawuthenga bekuumuzi walapha ubaba wakhona siyamazi from uSkhula. Okay. Yes, siyamazi from uSkhula. But futhi ziningi izinto naye bekanazo engazi ukuthi ngizothi yini, but naye nje bekanokwakhe. But yabona mawulibela ukhulu izinto ezinengo ozazi usasemncane ziye iphuma emqondweni. Kuthi manje njengoba sekwenzeka lesimo lesi kimi kuyabuya ukuthi hayi man, ekukhuleni kwami lapha yana vele nje bekungaqondakali kahle. Sawuthenga ke thina lo muzi ngoba aphela vele sesikhohliwe lezo zindaba, sesejozi siyasebenza, sesibuyele emakhaya sofuna indawo, sawuthola umuzi sajabela ukuthi sithola umuzi thina sangena phakathi.
mara manje sengibuyisa kahle umcondo ngiyakhumbula ukuthi ekukhuleni kwami bekunjani kahle kahle ngabe akuzange sawuthenga lo muzi yini kwakumuphi umehluko siqhelene kangani lezi ndawo eDondoni nalana nihlala khona is it same province angathi yes same province isePumalanga so kwakuyini enisusa la inletha la ukuthi la kwakusemakhaya kakhulu la kungase lokushini drobheni ngizothini bhuti lapha besihlala khona before indawo esekudeni mangabe sisuka la eJozi kufanele ukuthi sifike lapha ya eDondoni sigibele ilocal sishone le uyayibo so manje senisuka eJozi nifike nje eDondoni sesifike eDondoni sehle sishone ekhaya kwakuyisona sizathu yebo kanti ke leso sizathu sona esisibulasilayo unazi ingane zabafana nginayo umfana e1 unganani una 22 na 22 na 22 kwenzakalani empilweni yakhe hayi kumile bhuti kumile yabona makuthiwa into imile umile straight akuna way forward umile akho umsebenzi kuthulekile bengithi nje ngizozama ukuthi ngihlanganise ngendlela ekuhlanganiseka ngakhona amanayo kwenza certificate sob security khona azongena mhlambe ngoba ngathi these days yiwumsebenzi oqisha utholakala yebo so at least ke maye ngazama leyo security ke abona ukuthi naye masa yenzile mhlambe ngelinlanga uzokuthola ku right kumile nje nakuyehlu yenyuka nje nayo uyehlu yenyuka ngize ngishaye uvalo ngelinlanga ngithi yazi bantwana bethu bayoze bangena ebugebengwini ngoba phela mawungasebenzi uvuka nje uhlali ungenzi lutho yini ezoba right uzogcina ungena elingweni so mangabuya mhlawumbe futhi kumazwana ngibuze ngizokuza nje kakhulukazi umyeni wakho ungixolele ngazi ukuthi umfowenu kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe ama question aqonde kakhulu nomfowenu ungabuza kakhulu kuyena mazwana ukuthi uma ubheka kuyona yonke lento enziwa kuyena ekutheni mhlambe ebulawa ngisho njalo lento iqondene naye nokuzuza umndeni noma kwakuganga nje ababekwenza kungekhona ukuthi kwakupersonal iqondene naye umyeni wakho ngiyiphinda futhi equation ngaba babekwenza ukuthi personal iqondene naye ngqo o kwakuganga nje yena watholakala endleleni yokuganga ababefuna ukwenza ngoba khona amandla abafuna ukwazuza ngesingabo bona mina ngicabanga kwakho mina ngendlela engibona ngayo kukaningi bekukhona ukuthi njengoba yena umuntu mhlambe bekanala amandla mhlambe bekufuneka lawo mandla ngoba yena isikhathi esiningi bekumuntu onenhlanhla maybe bekufuneka lawo mandla kwesibili mhlambe bebamshayela nalokuthi njoba sishaya la khaya kubo angabi khona umuntu ozovusa ikhanda lokuthi abonthi why kwenza ake ngisukume masishane sizame kanje ngicabanga ukuthi bebamshayela izinto eziningi kusemandleni kusekhaya ngoba phela vele ekhaya isikhathi esiningi bathi nabashayena yabona bebathi ayike manje sicedile sesizozenzela esikufunayo ngoba uyu umuntu isikhathi esiningi bekufanele kwenza izinto nguye bekafika ukuthi hayi lokhu mama ningakwenzi lokufuna sikwenze ngalendlela nangalendlela manje ngicabanga ukuthi kukanengi kuye bekasakufela uyena yedwa umuntu enibuka ngathi wathwetshula kulomuzi laba badlule emva kwakhe hayi bonke ngoba naye babomkhulu into eyasidoma kuye singazange siyibone ukuthi yena wagula wayesibhedlela azange sikubone okuningi kodwa nje naye kukhona bekusolisa kuye ukuthi hayi man lezi zinto lezi beyiphethe umyeni wami nakuye bezinokukwenzeka nakuye like bebane isikhathi sokuthi nje umuntu aphathe obuthongo nje makuhleliwe nje asolele hayi man lokulala asikuthandi umuntu mayihleli solele into bebangayenza ukulala nakuye ke bekwenzeka kanjalo
nalo kuvuvuka naye wayebesavuvuka ukuthi ke wasuye esibhedlela lesikhathi seCovid futhi besingakhona ukungena bo manje lapho ukhulume naye lapho ungakhona ukungena besingakubona okuningi ukuthi kwenze nokuthi simbone ukuthi uthini wenza njani ngasiphi isikhathi yena into eyasiza kuye ukuthi sibone ukuthi kunenkinga ngoba sathi nasithi sikusesibhedlela wathi ngicela ningangise esibhedlela angifuni ke esibhedlela ngifuna ukuhambela la sakubonga kodwa lokho asehambile sathi kusizile ngoba besingesibone lutho ngoba konke bekakusho washaqala ukugula kwazi wayekwaba sekuphetheni akhuluma ukuthi noma sekahamba washo ukuthi ayisebaze banginqoba ngoba noma asevuvukile uyayazi cobra bengathi cobra lenyoka le la the way bekavuvuke ngakhona eneke into ebhlungu ngoba nasihamba abantu bebavele basho wathi hayi vele lekhaya bashilo bathi fanele liphelile lithi akusiko kakayiwani kukaningi nasihamba mabathi nje masiye bathi fanele kushaye kuze kuphele izulane livalwe lekhaya abafuni ukuthi livukile lekhaya lithi manje vele livaliwe ke mangasekho abantu abangabababa liphelile vele ngoba thina asilutho inengabi imali esispendile sizama lento le inengaba ngifuna ucamba manga inengi kodwa akuyeki phambili akuyeki phambili yazi ukuthi uhlezi uthi inkinga zibhekene nabantu abathile noma hayi inkinga esinazo kanti wonke umuntu unenkinga kodwa ayikho inkinga encane ayikho impela inkinga encane kanjalo nokuhlungu nje abukho futhi ubuhlungu omncane kumnikazi wabo mhlawumbe isiqalo sokuqala engingathiwa siyasenza noma niyasenza njengamanje ngibangakagceke masenenonke sibala nathi suthula nabantwana nibangaki masenenonke egcekeni mina nje endlini yami abantwana bami bayengaki 3 5 nalabazukulu oh yeah 6 ngami 6 bese kuba uanti nabakhe bayingaki bayi 3 4 ngawo bese kuba babamkhulu nabo babili unoba umkhulu naye wayinabakhe babili amantombazana lo muzi nje udominate ngamantombazana ubaba omkhulu naye umfana kodwa unaye usiyabonga yebo uqhelile nedi ukhabo mama wakhe yena ukhulele kabo mama wakhe yebo ngoba izizathu ukuthi ngibuze lokho ngibuzo ukuthi ayi kwesinye isikhathi kukhona izinto ekumele siyilaxaze lento ngizoyixoxa nje ngoba sonke siyaxoxa mina ngikhulele ekhaya komama which is iKamkhize likhona ikithi kaNtsele kwaNtsele futhi ngiphelele khona ngishodi indawo ukuthi nje mhlambe ngakhulela kakhulu ekhaya komama kodwa nje ngwakaNtsele mangikhulela ngapha ekhaya komama ngingasho ukuthi ezinye zezinto lezi ezisindisa impilo yami ukuthi ngize ngikhule ngibe ngaka ngizongeza ukuthi ngiyakuphi naludaba mhlambe njengoba ngisho ukuthi kuzoba khona advice ngizonipha yona kodwa kule advice ayisho ukuhlala phansi ningayilungisi lenkinga eyenziwe mangikhulela ekhaya komama ngakwazi ukusinda evumvumweni nasey'inkingeni ebesibhekene nenzalo yakaNtsele which means ngingasho ukuthi ngakwazi ukuvikeleka noma ngafukemeleka ngenhlanhla yokukhulela ekhaya komama waye ngafukemeleka kusho ukuthi ngoba nakho kaMkhize zasingekho inkinga zakhona ngangiyena wakhona ngangwakaNtsele ey'nkingeni zakaMkhize kwakuthi makushaya abantu bakaMkhize ngingatholakali ey'ntweni zabantu bakaMkhize kodwa manje ngenxa zokuthi umuntu-ke unengilosi emgadile futhi ukuthi ingilosi yakhona lapha ekhaya kithi kaMkhize noma ekhaya komama kaMkhize inalento ukuthi lo mfana phikwazo zonke izinto ezenzakalayo ngegazi la ekhaya akavikeleke lo mfana kwenze mhlawumbe ekugcineni kuyoba uyolungisa ezinye zey'nkinga zala ekhaya futhi ukuthi mayikhala ngale kaNtsele
angitholakali khona ngenxa zokuthi ngivikelwe ile ngilozi yakamkhize kodwa futhi angitholakali einkingeni eyishaya idlozi lakamkhize yabo so ngavikeleka kanjalo ngakhula ngaba mdala sengikhulile manje ngidala bese kuyisikhathi sokuthi angeke ngibuyele ekhaya kithi kaNtsele ngokubheka izinto ngemndeni yomibili uyabona ukuthi nangale kaNtsele manje izinto ayihambi ngendlela ongathi ufisa ngathi uyahamba ngakhona empilweni njengengane yomfana kumele manje ngibuyele ngingene ngiphelele kaNtsele kodwa manje ngiyabona ukuthi ngabe nje ngoyifaka ubishini mangase kuthiwa ngoyifaka lapha kaNtsele ngezinye zezinto ke lapha enixoxayo noma kungekho ngako kithi kaNtsele futhi noma ngingajulile ngalendlela enixoxa ngakhona mhlawumbe futhi kujule ngaphezulu kwakhona just that angaze ngathola taste yakho angaze ngayingcenye yakho badlulileke nabantu ngokuhlukahlukana kwabo badlulile nje abantu yabo ngifuna ukunibonisa ukuthi ngirelate kangakanani kulento but ngivikeleke kangakanani ngingasho ngeke phela ngibe nesiqiniseko sokuthi nami ngi-invisible angithinteki kodwa ngiyengikholelwa ukuthini mhlawumbe okunye ngivikeleka ngoba ngalezi zathe ngilokhu ngiyichaza ngiyabona ukuthi luningi ke futhi nokubishi lapha kulo muzi waKaNtsele so angikwazi ukuthi ngiyifake obishini ngihlalelwe ke manje ukuvusa ikhaya lakithi kaNtsele noma ngihlalelwe ukuvusa umuzi wakithi kaNtsele mase kuthiwa ngiyovusa lo muzi waKaNtsele ke lesi sibonelo mase kuthiwa mina ngidecide ukuvusa umuzi waKaNtsele ngingavele ngiwakhe nje lo muzi ngumuntu wamasiko ke mina mhlawumbe nababukeli bethu emakhaya bayangazi mina ngumuntu wesintu futhi nesiqiniseko sokuthi njengoba nje ngiphila akekho umuntu ophila nje ngokuthi uyaphila uphila ngenkosi uJesu nomsindisi kuphela but kukhona ukuthi okuyisidalwa nesithunywa esimgadile umuntu ngaleyo ndlela ke leyo mangase kuthiwa mina ngivusa umuzi wakithi kaNtsele ngingawuvusa umuzi waKaNtsele ngokuthi ngingangeni lapha ngivele nje ngithola indlu noma ngithola inqiwa noma ngithola ihlathi ekuthile ngivele ngakhe mangakha lapha ngingabizi umuntu ngingabizi imadlozi ngingabizi isidalwa ngingashisa impepho ngakhe nje mase ngiyabiya mangiqeda ukubiya mase hawu ngikhuleke nje ngingakhuleki lokukhuleka okujwayelekile lokho kukhule kwabantu bethi uNkulunkulu wasezulwini cha ngime nje ngithi wena sidalwa sami sibheka umzimba wami nesiqu sami nazi izingane zami njengoba silapha silahliwe sifuna indawo la esikhona sizofuna impilo engcono le mpilo engcono sizoyifuna njengoba size saphila kwaze kwafika lesikhathi sisatohoza abatohozayo banathi ngibiza kuphela laba abangenza ukuthi ngiphile kuze kube isikhathi sanamhlanje kona wonke umuntu oze ngobunyama nezidalo ezaphendulwa zaphenduka zaphatha imkhonto zayibhekisa ngakithi konke labo bantu abaqhele esabangcwaba sabashiya emathuneni namhlanje siyabafulathela sidinge lutho ukusihlanganisa nabo silapha ngoba sisekubhacene sibalekile sizofuna amandla namhla kwalunga kwakhanya siyophindela emuva sizonihlenga lapha enikhona so la sikhona sizofuna impilo kule mpilo nje soyifuna sicela nisikhulisele izingane thina esikhona sibadala ngicela nisipha amandla ukuze kushaya isikhathi esithile sisaphila ingane zethu ikhulile sibe sisakulungisa sikhohliwe lapho konakale khona kodwa njengoba sila sizofuna impilo engcono sisekubhaceni sibalekile kuleyo nkulumo leyo ingakhulunywa ngisho nawe umazwane eyikhuluma nje emile phuhle kuleyo muzi onorawundo wodwa ingakhuluma nawe uwemankosi emile nje phuhle kuleyo muzi onorawundo wodwa nishiye yonke into emumva ekuyishiyeni kwenu lento nihambe nemanzini niyothandaza ningene emanzini nikhuculule konke nithola umuntu osebenza ngamanzi lo muntu osebenza ngamanzi anihlambulula anigeze alungise sonke isimo senhlanhla yabona ke lapho sesilwa nenhlanhla eyathathu iqiniso ukuthi njengoba ningashayiswa ngemoto naze lafika la should khona lento esanigadile khona lenhlanhla esekhona uma usulahlwe yona inkinga uthi wena imgwaqo ushayise imoto uthi ungene emsebenzini vele uphele umsebenzi mase ungasenalo yabona noma ungasagadwe lutho umyeni wakho njengoba agcina shona ngoba kwasekuqhele yonke into eduze kwakhe kwasekuqhele inhlanhla kwasekuqhele yonke into emvikele eselawulwe lento esiyenziwe pheke umzimba wakhe kodwa njengoba nina nisekhona nisaphila nisakwazi ukuxothoma niqoka amajezi abomvu nintanda nifuna usizo ingenxa zokuthi khona inhlanhla esengaphezulu kwesidumbu somunye nomunye yabo so kholelwani enhlanhleni ethi isekhona ekade ukuvuka nje kusenugeza futhi kusekhona into ekubhekile
ukuthi awazi ukuthi ubani lokubhekile lo muntu okubhekile enza isiqiniseko sokuthi uyacknowledge hayi ukuthi usindile usinde ngoba bekuyekile yabona njengoba niphila aniphili ngoba beniyekile niphile ngoba aningeneki ozodlula kusasa uzodlula ngoba usengenekile ingakho nomyeni wakho athi amazwi akho okugcina sebengihlulile ingoba besalwa nalokho kokumvikele bekususa konke eduze kwakumvikele wazi wasala ke manje yedwa engasakwazi ukuyilwela ngoba angeke ukwazi ukuyilwela seqo sakho kodwa deep down ukhona lo muntu ikhona lengilozi ikhona lesiqu somzimba esigade wena nempilo yakho so ukholelwa ke kuleyo ukuthi nje njengoba ngisakwazi ukujumpa umgwaqo ngibuka ka left ngibuka ka right mase ngajumpa shothi ikhona into esathi ibuka ka left buka ka right uma ingasekho leyo uvele nje ungene emgwaqweni zekushaya imoto le nkulumo ngichaza kanjena ngichazelani na ngichazela ukuthi kholelwani ekutheni sekhona inhlanhla noma kusekhona ukukunina okubheke isimo sempilo yenu kuphela ndinga ukuhlanjululwa negezwe ugezwe ususwe umyeni wakho kufanele ukuthi deep down enhlizweni yakho umale mangithi umale uzucela ungabe ngisakuphupha manje ekuphileni kwami wena awusesuyena umyeni wami wena bakususa kimi njengoba bakususa bakubuyisa isilwane noma usufika wena usafika uwe ufika kimi uzoletha lobumnyama owagcina ungena kubona bekuthatha ngakho ekuphileni kwami wena ngiyakwala wena awusesuyena ubhuti wami wena awusesuyena uma wami ngiyanihlamuka ngiyanisusa eduze kwami ngihlaka uvela amandla ukuthi ngilungisele into zenu ngiyilungisa kodwa qhelani hey yabo so ubasusa ngokuba iqiniso njengoba kubuza ukuthi uyakholwa nomyeni wakho washona njengoba uthi awukholwa umyeni wakho washona shutha akasekho ngokwenyama yomuntu ophila emhlabeni uyisilwane lapha ekhona musa lokho uhamba naye umphethe ngenhliziyo uhamba nalobu umnyama obaphendulwa samyeni wakho odwa sebuyisilwane osekuyinto ke manje niyithwele lezi zinto eniyithwele nilala nazo eduze kwengane niphila nazo eduze kwengane igcina ingameli ingane yonke lento so ngosuku ndidecide ukuthi niyasuka manje and niyaqhlanisa nakha indlela ethi awusajumpi lapha Nkosi wena usesuyena Nkosi usuyilesilwane saphendulwa wavuma kulungile phela ke manje ngiyeke ke mina futhi ngosuku uyithatha lo decision uwedwa ukudinga ukuthi mhlambe uzuthandaza Inkosi uJesu ukukhuluma nje naye untanta endlini umali umsuse eduze kwakho umtshele ma asikholele ekuthenena nadlule emhlabeni makuthiwa nadlule emhlabeni ngempela ngeqiniso nizoba nayo indlela yokuvela kahle kodwa ngalendlela enivela ngayo nivela nizilwane nongabe uvela umuntu uyisiqu sakhe somzimba kodwa sonke siyakwazi ukuthi ukushona kama ukushona kababa omdala ukushona kamyeni wakho mazwane niyakwazi nani ukuthi bashona kanjani nani niyakholela ukuthi lapho bekhona ababona abantu so ungalokhu uyiduduza ukuthi hayi uyafika yena uthi asigeze uthi gezani vele ngoba usafuna ukuzana lesifo lesegcikini ngoba yonke into akayenzayo akasezi ngendlela yale ezulwini uza ngendlela ukuthi mhlawumbe usuka ground othile uthunyiwe ukuthi hambe batshela ukuthi ufuna ukugezwa wena hambe batshela ufuna ukugezwa wena kanti ezinye izinto masizenza thina singabantu abamnyama zisemakhanda ethu zizinkolelo zethu iqiniso ukuthi into egada umuntu ingilozi yakhe ephile emzimbeni uma umcabango umuntu uthi ukuba kusekhona umyeni wami ngabe usenza into ethile yilapho nje uyimema khona ingilozi yakhe umbuzo kumele ubuze ukuthi ngabe le ngilozi esaphila yini isaphila kahle le ngilozi asike sinjoba nje nihamba nothuni sizana kanje adlule mhlawumbe uMankosi usale usuhamba wedwa ke manje lendlela ingilozi kaMankosi ifika ngesikhathi nomcabango ukuthi le ndlela ngabe angiyihambi ngethi kubukhona the moment ukhala ngalesikhathi ngingamela leyo ngilozi so mhlazana waye kuyikhala leyo ngilozi yayiye kungamela and mulokhu ukhalela ingilozi eza ngobumnyama iyaqhela lephethe ukukhala wena thola ngaphakathi ufune ingilozi eyiqiniso ukuthi iyiphi le ngilozi engiphilisayo ufune ngaphakathi ukuthi yiphi le ngilozi engivusile kuseni yiphi le ngilozi sangivikele phela kwabantu abafile izingane zakho njengoba zifa kwafuma kwafubaba kwafa wonke umuntu egcekeni ngasala yiphi le ngilozi engivikele sho le ngilozi senamandla ngoba kwamina bayangizama so manje lokhu nibamema nibacabanga anisamema abantu nimema izilwane izoqhela ke le ngilozi sanigadile so mina ngingathi advice ukuthi ngoba kulomuzi kuningi okwenzeka
emandleni enwatholayo mningi umhlaba kaNkulunkulu nisuke ningatshela umuntu unyamalale njengabantu abadukiswa nezwe nize niyoshona koSwaziland makumele niphele eSwaziland nize niyoshona koKwaZulu Natal makumele niyoKwaZulu Natal nifike nithola inxiwa nikhanda indlu yodaka nithathe inkanzeni nifake phakathi lapho nongabe niyafa niyazi ukuthi niyofa ningafanga ngendlela yabo nasuke eduze kwabo nani ningapheleli emsamo somewhere noma ningapheleli ko round somewhere nagcina nithwetshuliwe ingilozi yenu ithandazeni nicela ukuthi nicela usiholele la singathola khona ukuphila iyona ke leniholele khona lapha la ekhaya iyona niholela kwezinye zezindawo enihambayo kulezo ndawo enihambayo ningafike nihluleke ukuthi nisizakale ukuthi kuthiwa kulahlo lesimo enibhekene naso kodwa i-advice yokuthi njengoba usaphila ikhona ingilosi epheke ekhaya nanombani ombukele ekhaya ingakho ngiqale nganichazela ukuthi mina ekhaya kithi kaMkhezi kushone wonke umuntu egcekeni wonke umuntu waphela egcekeni kancele wonke umuntu waphela egcekeni kodwa thina siyaphila siphila ngobani sa acknowledge ingilosi esigadile ukuthi thina asithinteki ngoba ikhona lengilosi esigadile asibamemi abazuzwa ubumnyama ngoba umuntu uzuzwa ubumnyama ngosuku engakholelwa kule ngilosi ukuthi khona ingilosi ekhona ukholelwa ukuthi khona okunye okungakusiza njengoba ngisho nje leyo ngilosi nize ningayilahle ngoba inibhekile leyo ngilosi aniyazi igama nisazi isibongo sayo ufika uzalo uma wakho uzalo baba wakho mase kuba khona uzalo likhona ufika ukuthi ulandwe ugogo sekugcineni kubona bonke ogogo olokho ekugadile nje ngoba mhlawumbe kwasekuzalweni kwakho uyena volunteer ukuthi ayizalo lengane namanje isekhona ukugadile memeza nje sibanibani mina usiba ngilozi yami mina usibanibani uzalo ubani nobani ungababizi ngezibongo babize ngamagama noma mina usibanibani egameni enangipha lona ngiyazi ukuthi ukhona ungibhekile la ngikhona ngisebumnyameni ngifisa ukuhamba ngiye la ngiyofika ngithole khona ukuphila hambani nami namhla nifika lapha nichele ngamanzi nithandaze nikhulume nimile ukuthi sesila lapho sikhona ke la sofuna khona impilo wonke umuntu owathintwa ngesandla sobumnyama akasalele emuva ngisacela ukubuza manje njengami njoba la ngihlala khona vele umuzi esowethu ngingenza kanjani khona kusedodoni cha la Goli kula eGoli ibhaca kwakho ke lokho ngoba vele akugabikwa kuyenziwa lutho nje ungasabika thatha izingane zakho nithathe yonke into nawe lapho mankosi uyangizwa uma kumele niphelele emafletini eGoli ngabe ayikho ingane ephilayo ephila ngaphansi kwesimo ukuthi yaxoshwa emgqolweni kaDoti yaphila iphila ngoba kwakhona ingilosi egadiwe kunengane umuntu omnyama yaxoshwa umlungu namhlanje phesheya olwandle yaphila yazi why ya acknowledge ukuthi mina impilo nakekho umunye umuntu okhona ingilosi yami which means nawe ungakwenza lokho njengomuntu walahlwa ulahlwa ujikelwe izihlobo nabangani uphume uthi mina nezingane zami ngamane ngihlupheke nazo emkhukhwini lokushini ngamane ngihlupheke nazo emafletini edrobheni ingakho bengezibonela ukuthi ningahamba umhlaba noqede nihambe yazi mangithi nihambe nishini insela yakhona lapha betsheni nisazobuya futhi nabo abenziwa umyeni wakho nabanye abakhona betsheni nisazobuya niphume ngathi niyabuya niqoqe ingane nje nihambe ngoDisemba ngathi ivakashile nimpahla ezitsha nithenga khona lapho okunye nikushise enicabanga ukuthi angeke mhlawumbe ngehlebe kusebenzise nikushise nishiye nje kanjalo niphume nihambe nilokhu nje niphila nokuthi hayi mhlawumbe sisazobuyela nabo bebe nethemba basabuye kanti kasenihamba ukuhamba leyo umnyaka emhlanje nezithuphe kusalele iminyaka eyanele ukuthi ingane zakho ikhule zikwazi ukuyimela emveni kwalokho mase niqhubha ingane zendlu ukuthi asithole usizo endaweni ethile lapha sisalungisa umndeni wonke silungisa isiqu somzimba ngoba isiqu somzimba siphethe umndeni so nje usenidila nesiqu somzimba ngamunye sibanibani hamba landelela endaweni ethile sibanibani uma nihamba ngamanzi ngoba amanzi ayimvelo amanzi wona axhumene nezidalwa zethu amanzi nomhlabathi yona nto leyo engadinge emuthi engadinge lutho ngoba once nathinta imitha nazi ukuthi bathinta kuphi la nothi nithinta khona inyamazana nithinta izithethile kuvuka into ezazenziwe nje amanzi ewodwa engayinqoba yonke lento kholelwe ingilosini yakho njengoba mhlawumbe umuntu uzayitshela ukuthi mina ngisebenzisa imithi ngokujulile angikwazi umuthi emzimbeni wami
amanzi phekwezimo zomndeni wakithi engiwubonayo ukuthi ungena ehlathini konakele phekwekhaya lo mama engilibonayo ukuthi kuningi ladlula khona kodwa thina sasindiswa ngobani ngokuba kwakukhona ingilosi igadile siqhusa umzimba esiyibo mina ke njoba ngasindiswa kusemandleni nami ukuthi ngivikele izingane zami ngiphinde ngizakhele ikhaya ningalakha noma ikuphi ikhaya lapho senifike khona nathi sesila once nakhona ukuthi umyeni ngimshile anginamyeni ingosuku lapho uyobona khona impilo iqala kabusha ngoba njoba ashona emhlabeni ashona ngalendlela akashona ngayo iqiniso ukuthi naye wavuma ukuthi ngiyamshiya umakoti wakhe futhi ngakwazi washo ukuthi sebengizuzile ingosuku lapho yena oyesazi ukuthi akasaphili nawe ngokwenyama so ngosuku lokhu uminvite ngokomoya umlethe emzimbeni wakho. Sacela ukubuza manje ngenze njani ngimsuse kumcabangeni ngayo yonke indlela angazi ngizothini angisho kunokuthi mhlambe isikhathi esiningi vele mina akasuka emlonyeni akasuka emlonyeni noma ngithethisa labantwana ngiyayithi ubabweni bekani ukuthi ubabweni ngishuthi nje kuloko ngistophe ingoba angithi ngakho ngisho ukuthi ingilozi noma idlozi into osuka uyimema ngaleso sikhathi ufike lo mcabango bomzimba empilweni ingakho ngenza isibonelo ngomankosi ukuthi ebumnyameni obhekene nabo ngemoment umcabanga umema isithunywa sakhe eduze kwakho umema ispirit sakhe eduze kwakho umbuzo ukuthi ngabe le spirit sisalungile ni kuwena yebo khona ukumthanda kodwa ukumala kwakho kokuqala ukususa ispirit sakhe kuwe angeke kube lula kuzoba nzima into le kumele uyikhulekele uyilwele ngathi ngizwile ukuthi kulomkhuleka ngaze ngibize igama lika Jesu ngaze ngibize igama lika Shemba ngibizanga lutho ngibiza ingilozi ephila kimi okuyiyona engiholile ngaze ngafika lapho ku podcast okuyiyona ezongifaka emotweni ingangibulalisi nemoto ngize ngifike lapho ngekhona okuyiyona ezokwenza ukuthi ngivuke kusasa ekseni okuyiyona ezongenza ukuthi kuzona zonke into ezenziwayo akungabhekani nami ngibulawa ile ngilozi lesiphila nayo leyo ngilozi niyazazi ukuthi ubani kungani sanigcinile leyo ngilozi le iyona lenihlanganisile ukuthi hambani nibambanani sizanani siyanazi ukuthi anibona abuzala nizalani kodwa ngokuba wena wakushiya nalona wakushiya nalo inini ekumele nisizane ihambambeni ke leyo ngilozi iyona enihlanganisile ekuphileni kwenu so kunzima kodwa nje isiqalo sokuqala ukwala lo muntu ngoba akasesiyena umuntu nasekukhulekeni no yabona nje the moment wathanda zathi imnyeni wami kodwa la ukhona ngempela uthula uthini usibona sihlupheka umema nje inhlupheko uyiqhubekisa uyisaphambili kodwa bhuti wena umuntu ukusiza lapha emhlabeni bhuti kungani isenimemile nje usefikile nje nobumnyama lalemkhonto akasuke iphethe bhuti uthula uthini sihluphekile emhlabeni usummemile so once nabulala leyo nto leyo nabulala nje konke lokho abakubulala kunini nikumukele thakusekho ingakho abasindisiwe bebone ngazuthi abasebenzela lento kungawalandeli lamadlozi ayibasebenzeli ngoba ngempela ngoba engekho ingenxa zokuthi umuntu mayisedlule emhlabeni awumazi ukuthi la kakhona meyibuya ubani uku-acknowledge amadlozi ngokungawabizi ngamagama ngokungayishisi impepho ngoba umema nabantu engamele befike khuluma nalabo abakugadile noma ngababiza ngamagama bayazazi nini nigadi isiqu somzimba wami njoba ngiphila ngilapho ngikhona iwona ka amadlozi izona ke ngilozi lezo kepha bhuti manje ukushiya ikhaya ukukhulula uzolishiya khululeka one day futhi uyongena phansi emgodini kuyobe ngekho lula futhi ngalolu suku uzolishiya lona ikhaya either way ufuna ukulishiya ingane zakho iqhubeke isale khona ihlupheka yini ngoba lo nizolishiya uthanda ungathanda lo nizolishiya ngoba kona mawusho njengoba uchaza ngiyakuzwa ukuthi mhlambe ufuna usaliphila nje ngoba vele isikhathini esiningi masihamba bebasho bathi abayosinda abasele ikhabo mama masihamba bathi kodwa leli khalo lizovalwa niyakwazi nani lokho kodwa abayosinda yilabo ababiza izibongo zakhabo mama ababiza unkosi bayala
mawusho leyo uchazayo ngiyakuzwa lapha ukuthi cha ukhuluma iqiniso ngiyakuzwa lokushoyo ngoba ababulalanga angithi niyazi ukuthi sesobe sivala niyazi ukuthi ekuzaleni kwenu kukhona amakhehla nezalukwazi zanizala so umuntu mayeganga ufike abiza amakhehla nezalukwazi zanizala mase kubiza lesibongo senu wahlengelwa esibongweni lesi esibiziwe ngaphansi kwalazalukwazi lamakhehla nizala usengaphansi kwaleyo khesi mase kuba khona isalukwazi esingabhilongi kulesibongo okuyisona leseseniphilisayo njoba ngishilo ukuthi ni chain lenzalo ethile kunisizukulwane sabathile kuleso sizukulwane sabathile kukhona ingilozi noma ingilozi eyisekhona izinibhekile uma seyiqhilile lezo ngilozi kunoma yini enziwa ingakho sibafica becosha odoti emgqonyeni isukusiqhilileke leyo ngilozi kuqhela ingilozi ekuhlanzayo mase kuqhela ingilozi ekuhlanzayo sikubona ungasageza untanda lapha emhlabeni so sekuqhela ingilozi yokukhanya eduze kwakho hayi ukuthi umuntu mayisuka ehlanye engasagezi entanta emgwaqweni lo muntu uyazenza so sekungena ingilozi sekuqhela ingilozi emhlanzayo ukuthi uyakwazi ukuhamba zenzeke izinto nivuka ukuthi abantu bashonile uyibuza ukuthi kodwa mina Nkosi awungithathi ngani pheka lokuhlupheka kanti ingilozi yakhe enqabe nawe kunesizathu ukuthi ngane enqabile wena ongafuni ukusondelana nixhumane nayo xhumana leyo ngilozi uzobona okunye noma ngeke kube yisigwili ngoba akuzona zonke ingilozi zisingamele ukuthi uyosenza igwili zisipha impilo ukuthi asiphile sisindise izingane zethu so ningayilwa lempinilwe ningakho ngithe ukhona umuntu wesilisa osasele uyabona makuthiwa bekukhona indoda esasele bengiyothi mina kule ndoda ngoba isibongo sakho lesi nangolunye usuku ilwele ningabantu besifazane nje nina njengoba ningabantu besifazane nasekushoneni kwenu ithambo lenu angeke libaveze ubaba bentoveze omama benu ngokwe science which means nina vele ningabantu abangabelong even nakulesibongo wena mhla waqhela kulesibongo noma ungathola umuntu wokulobola kususukile wena kulesibongo sakaNkosi ingakho nalo wasusa kwesakazwana futhi wayena usengakwazi ukuyisusa lo lesakazwana ngoba noma eseshonile ithambo lakhe alivezi uNkosi yinto leni na njengabantu besifazane ningakwazi ukuthi nisindise izingane zenu niqhele nazo ngoba vele neqhude leyaqhela enganeni ingane iphila nesikhukhukazi ukukhula kwamatshwele kulele esikhukukazini njoba nina nisekhona nisenhlanhleni ukuthi noma ingane zenu nisenhlanhleni ukuthi nizikhukukazi engakwazi ukufukamela lezi zingane kuzona zonke izinto ezishayo lapha egcekeni kusindeni ningabesifazane sibuzeni ukuthi kungani ingoba nethambo leni alibiza uNkosi ngalendlela ekumele ngabe libiza ngakhona uNkosi kuba wena ngowesilisa ngaba usekho emhlabeni so sinayixoxa siqede ingakade ngilongibuza emphasize ukhona nowesilisa okhona ingoba vele njoba nje kunje izinto zinje mhlambe seyifike ekugcineni kodwa yinini enizophinda futhi niyimeme ezingena ngaphakathi ebaleni kanti futhi ningakwazi ukuqhela kuzona nishiye nje zinje ngoba vele ngabantu besifazana anikwazi nokukhuluma ukushisa impepho anikwazi kuphela amandleni asemthandazweni izande ezingilo zegadi sephuseni somzimba kuzolunga okuningi ileni advice enginenkolelo ekutheni ngakwazi ukunisebenzela ngiyikhuluma le advice nje ngoba ngiyazi ukuthi iningi lethu ulwazi lolu all public kodwa abantu abangakwazi ukulaccess abangalwazi so ngokona mkhanje mhlambe ngokwenkulumo mhlambe ikhona lokho ebengingakubeka seningaphinda ke bazonithinta futhi nabantu be-podcast bakhona bazoqhamuka nama advice ahlukile khona bazoqhamuka nokunisiza khona bazoqhamuka nezinto ezithile kuqhamuka futhi ukusiza efuna ukulungisa ngoba egcineni mhlambe kumele umyeni egcine etholile indlela yokuphuma kula maketa ngaboshwe kona ofisa ukusiza akasiza kodwa mase nifika la sekuthiwa senihluleka khona senicabanga lokho bese kuxoxa lapho senibona khona ukuthi hayi wedadewethu sekusegcineni ke manje sesihlulekile nabantu abasifonelile siyabona ukuthi bayahluleka ukuyenza lento senithatha le advice enipha yona le advice yokugcina phekwa lezizathu benizele ku podcast mase nihlulekile nje konke sekuphelile seningabuya kule advice mase niyithatha njengoba injalo nizosinda nonke ngiyethemba
kodwa kuzobe kungasona isinqumo esobe silula nje ubushilo ukuthi akukho lula ukushiya ikhaya sengithi mina uyolishiya anyway sooner or later uzolishiya eya mhlawumbe imali ikhona ukugcina noma ukhona umbuzo ngifisa ukubuza ningabuza so that sizokwazi ukuyivala kahle Mankosi khona mhlawumbe ufisa ukubuza ngaphesheya cha lokho sengizwile mina akukho engakubuza nede ngizodlulisa ukubonga nje okukhulu kuloko ososi-advance ngako ukuthi sikwenze ngiyafisa nje ukuthi nababukelayo basincede bakithi sindlule la ukuze nabantwana bakhululeke ngoba kwabona baboshiwe bakithi ababona emuva ababona phambili siyacela nje usizo lube khona kuzolunga siyacela nje noNkulunkulu la khona abe nathi sesiyasaba ukubabiza nabangakho ngoba sinemingilo sezingekho sawucela nje kuye uNkulunkulu kuphela amen siyabonga kakhulu siyabonga nisale kahle inamba obungavala ngithi siyaxolisa kakhulu ngiyaxaka kulokho ethi sisacela lishiye ucingo lweni mhlawumbe lapha abangakwazi ukuthi besithinde khona abantu emakhaya labangazi ukuthi mhlawumbe mawukuthiwa umuntu oza nosizo noma umuntu oqhamuka nama-advice noma umuntu nje oza nosizo lwangempela mhlawumbe ningayishiya inamba ningatholakala kuyona ucela ukushe yami okay 076 19 13 119 ngayiphinda futhi 076 19 13 119 siyabonga kakhulu nisale kahle ngelokusuku kuhle emakhaya